maphenci, sanibona maphenci. Ngibingelela obaba, omama, umkhulu, ogogo, abafowethu, odadewethu. Cha, bafowethu, ukuhlala nje odabeni. Into edala ukuthi ngenzele live isimo engisibonayo bafowethu esikhona nesibhekene naso kulezi insuku esithinta umcimbi omkhulu, impucuzeko olokhu asuke eCaris Fountain siwulandela. Mabhinqa, angizokukhuluma kakhulu. Angizokukhuluma kakhulu mabhinqa. Kodwa lento bafowethu ingeyethu. Lento mabhinqa ingeyethu. Ingeyethu mabhinqa lento. Angizokukhuluma kakhulu. Ngibhlungu emoyeni wami nasenhlizweni yami. Ngibhlungu emoyeni wami nasenhlizweni yami ngenxa yesimo esikhona nengisibukayo kulesi simo esikhona salomcimbi ozoba khona impucuzeko maskandi festival. Ngikhuluma njengomuntu oneutral ke mina. Ophila nongizwe, ophila nomcineka, ophila nokhuzana, ophila notshatha, ophila nogame fokaNcobo, ophila nonjoko. Bafowethu angikho right emoyeni. Engikucelayo bafowethu nokuyikhona ongenza ngene kulo live. Ngizothi ayihlale phansi bamba umthetho madoda. Ethinta indaba kaGcokama elisha umthandeni umfowabo Manqele phansi emdletsheni. Izothinta ukhuzana umfowabo Mpongose. Ngizothi bafowethu buke xabana igodi, ziqabana igodi esangapha nesangapha zilwa igodi kuyinsizwa phansi. Zidlule emhlabeni ekugcineni induna namakhosi abahlalise phansi laba abantu abalwayo ukukhulunywe kwedlule. Ayikho into edlula ukukhuluma. Engikucelayo ukuthi mina ngingedwa ngizozama wonke imizamo ukuthi ngihlale phansi nongizwe umfowabo Mchunu. Yebo ungizwe ushayile kwazwela futhi egadla kubhuti umcineka. Uma ngabe amagama anjengalaya elalelwa ingane kamcineka vele ngeke kube mnandi nezihlobo zakhe nobani. Unjoko ungenile ku live izolo washo yonke lento ade yisho futhi umuzi ukuthi uphatheke kabi. Khuzana ungenile ku live, utshatha ungenile ku live. Bafowethu lento ingeyithu, lento umaskandi wethu lo. From uCaris Fountain bese ulandela waze wafika eMabhida ePeople's Park siwulandela. Engicela ukunikhumbuza khona ke nakho. Niyazi ukuthi awukho umcimbi ogadwa njengomcimbi kaMaskandi. Uma ngase kuthiwa ngempela kuphetha kwenzeka lento esiyibukayo ngendlela esiyibuka ngayo, lento izokunakala ngoba sizoenda apha singesena mcimbi esiwenze eThekwini. Ukhomanda wamaphoyisa noma uchief wamaphoyisa noma uSAPS SAPS umetro, ngikhuluma ngama-cluster ahlala phansi makuzoba nomcimbi. Umetro, uSAPS, ufire department, ama-ambulance, uma wenziwa ijoke, bonke laba bantu laba babakhona. Uma ngahle kuthiwa umcimbi wethu uphethe uba nothuthuvo luba khona, kuliwe lapha ngoba abanye abalandeli bengekho, abanye bekhona. Kuliwe lapha. Kumanje sinenkinga yokuthi makwenza umcimbi kaMaskandi. Umcimbi kaMaskandi kufuneka ama-security angapheki 100. Yini indaba? Yingoba kuthiwa umcimbi kaMaskandi uyi-high risk. Mawuzokhumbula umcimbi kaMaskandi ukuqala kokuba yi-high risk uqale eCaris Fountain la abantu bekuthi makunomcimbi khona befuna ukungena ngenkani. Kube khona abantu abalimalayo mabengena ngenkani esangweni. Kube khona abantu abathi masebelimele kubuye back sekufuna ama-ambulance engenela amaphoyisa. Kukhona abantu abafuna ukungena ngenkani. Kwadlula lapho wazothi kunomcimbi kwakukhona inunu emnyama, kwadlula umlandeli wayenunu emnyama usala bemkhuluma phansi kwaNongoma. Ngangikhona emngcwabeni waleyo nsizwa. Ngangikhona eCaris Fountain kuqhuma ibhamu. Idubuleka nje lensizwa mina ngilapha kwi-VIP emcimbini owukhona lapha inqokotho Maskandi Festival. Lapho kwadlula khona emhlabeni usala bemkhuluma nezinye insizwe ezimbili ezadubuleka. From there i-security kwathiwa ibe tight entweni ethinta i-security ethinta uMaskandi. Manje bafowethu ngizobuza mina ukuthi ngempela bafowethu yini ehlula ukuthi kukhulunywe uhlale phansi kukhulunywe? Ayikho into edlula ukukhuluma. Ngizocela bafowethu ukuthi akuhlale phansi bafowethu ikakhulukazi umcineka nongizwe umfoka Mchunu.
ikhulunywe lento idlule. Ngiyazi umcine kulimele emoyeni. Futhi ushilo kimi ukuthi Dlamini into yangilimaza emoyeni yini eyayithinta indaba yengoma kazolonke. Ngangikhona kwingoma kazolonke. Ucwamelisha uhamba phezulu nje ngebhanoyi ngangikhona mina lapha phansi kuyi-VIP. So angingeneli ngoba ngingumculi, mina ngiseceleni, mina ngibenefiti lutho futhi ingoba ngithanda into yakithi ewumculo wesintu. So ke bafowethu engizokusho ilokho, ngiyacela bafowethu hlale phansi ibanga umthetho ukhulunywe kwedlule kulento. Uma ngabe kwenzeka le nto eyenzeke eKheresfontein ukuze kube khona umuntu odlulayo, kwakade qale kanje ko Facebook kunezinkulumo ezazikhona, kwaqala kanje kunezinkulumo ezazikhona kufungelwana kunayo yonke lento ekhona. Abantu okuyibona abalandeli ibona kumele siba prioritize kakhulu. Abantu okuyibona abalandeli bona abantu abenza umcimbi ube khona futhi abenza umcimbi ungabibikho. Inkosi nesizwe. Umculi ngabalandeli. So ke bafowethu ngizothi mina ukusuka komcimbi wethu usuka eKheresfontein uze People's Park. Kuyinto enhle kabi ukusuka kwamaciko nabalandeli besuke workshop behlangene khona. Hey ka DSD. Hey ka Khosha. Hey ka Khubo mfowethu Mpongosi. Begcokama elisha. Amageza amahle. Amavukela mbuso. Bonke laba bantu engibabalayo ekabahubhe ekathwasa lekhansela kuhanjwa ngama group. Lento enhle kangaka bafowethu. Hayi ngeke bafowethu ngiyacela. Angisayidi namuntu ngizocela bafowethu ukuthi ngiyacela bafowethu sibuke ngelinyiso lento. Cela umcineka yebo limele emoyeni benongizwe hlale phansi ikhulunywe lento. Bengakawafaka ama-artist engakangena ama-artist kuhlale phansi ikhulunywe lento umcineka kakhulu. Insizwa futhi engihlonipha ngisho iganu isinelwa ngangikhona ngangiyimisile iganu sinayo ungizwe zololokhu kade encoma ukuthi udlulele baba emhlabeni umuntu wambhalela imessage umcineka emkhalisa lapha bafowethu njengamanje lento isisempini manje. Isempini lento manje. Yabona manje akusadlalwa manje bafowethu. Isempini lento. And umuntu ongaboni ingane kuphela engaboni sekuyaliwa manje. Ingane encane kuphela engaboni ukuthi lento isise esigabeni sokuthi kuyaliwa manje. So ke bafowethu kungakonakali kungakenzeki lutho. Akuhlale phansi ukhulume. Sicelo sami leso. Yona into engingenele ku life akukuningi. Ngemarisburg namhlanje ngisebenza khona. Abalandeli bami bazongithola khona. Engushoyo lokho unjoko ngizamfonela futhi naye ngikhulume naye. Ngoba na ushayiwa shakwabona futhi. Yini ukudina kusenhlizweni yakhe. Angengeneke kakhulu kubaculi. Kodwa ngicela ungena phakathi kwesimo esikhona sika bhuti umcineka umsaba ungamanzi phansi kwamaphumulo. Ngizokhuluma nomacingwane ungizwe umfowethu phansi emabhotweni enkandla. Bese ke kuya ngokuya ke kuze kufikelela kubaculi. Ngiyacela bafowethu lento ilungiswe. Kuyobe kuqala impucuzeko ukuthi ibe khona igcokama elisha lingekho. Wena ongazi ngelinye ilanga umcine kuyeyibeka izathu ukuthi iziphi izathu. Hayi angingeke ngimbala ukhuzana ngikhuluma ngomcineko. Uzoyibeka izathu ukuthi iziphi izathu ezizezafinyelela ekuthenini angamfaki impucuzeko. Selokhu kwenzeke lento eyenzakalile ukuthi sithi silapha kwingoma wezelonke igcokama elisha lifike ngebhanoyi. Uyoyibeka ngelinye ilanga umcine ukuthi yini emlimazile. Ngoba akumananga kwafika ekuthenini ugcokama elisha ngabibikho nje kwimpucuzeko. Uqale lapho ekuthenini wafika lapha kwaba khona ukuphazamiseka okukhona obekumele bakukhulume ngaphambi kokwezinto zonke obekumele badlule ekukhulumeni umcineka nomacingwane kuzothinta umthandeni nemanager kamthandeni obekumele bakukhulume kuqala ukuthi mfowethu ngiyathelile la. Njengoba ngiyathelile la angeke kudlule stepini esilandela singakhulumanga. Umcineka nje obebelimele emoyeni elinyayeze lento eyenzeka kwingoma kazolwenke. Wa-end up ephetha esengasamfaka ugcokama elisha emcimbini. Abalandeli begcokama elisha mina ngiyafisa babe khona kwimpucuzeko. Bonke ngiyafisa futhi ugcokama elisha abe khona kwimpucuzeko. Kodwa engikucelayo bafowethu lelo uhambo luhle kangaka esivama ukuthi lube khona silibuke. Kuhamba ama drone phezulu kusuke workshop kuyogudlwa lapha kwaMse kuyogudlwa lapha na eDurban station kuze kuyofika ePeople's Park. Luzokwenzeka kanjani ulihamba iRed Nation ingekho? Luzoba luhle kanjani iRed Nation ingekho abalandeli bengekho? Ngoba ekugcineni
abantu abalandela ugcokamelisha bayabathanda nabanye abantu kodwa ngeke befike ekuthandeni abanye abantu abaculi njengendlela abathanda ngayo ugcokamelisha. So ke bafowethu ngiyacela ngizothi mina bafowethu sicelo sami sisodwa ukuthi sizwe siqabene ingane esikoleni noma edibheni kade kuyodibha inkomo kwaxabana insizwa khona noma abafana bekade beyodibha inkomo baxabana balwa bashayana yadlula lento yaya kobhuti yadlula lento yaya kobaba kuvinjelana ezikoleni ngikhuluma ngezinto mina sengengazilo kuvinjelana ezikoleni kube nemingcele ukuthi kodwa egcineni induna namakhosi akulezo igodi nalezo nduna zalezo godi neinduna zeinsizwa ziyabahlalisa phansi. Ngizothi bafowethu ayihlale phansi bamba umthetho umhla ka-30 July ukude lento sengalunga lesisimo nje sikhona sisengalunga bafowethu silungiswe sedlule lesisimo vele umcine kulimele ngoba lento ithinta yena uqobo even ifamily kamcine kulimele ngezinkulumo ezikhulunywe umfowethu uMacingwane. Mina ngiphathi nendawo bafowethu ngiphila nabo bonke baze bangibiza ngexoko elisemthethweni. So ngizothi bafowethu umcine ungizwe utshatha ugay umfoko kaNcobo ngiyacela bafowethu hlale phansi ubamba umthetho. Ugcokamelisha angicela ungamfaki kakhulu nokhuzani ngicela ungamfaki. Ngicela thina sisonke bafowethu mayikhona indlela yokuthi ilungise lento ngiyacela bafowethu asiyilungiseni lento. Silungise bafowethu lento inhle ayidingi ngoniwa lento. Ayidingi ngoniwa ngiyacela bafowethu lento siyilungise. Ungizwe mina ngizokhuluma naye. Ubhuti umcineka ngiyakhuluma naye ngizokhuluma naye. Ngoba kwenzeka yonke lento eyenzakalayo. Emini uMacingwane engakangeni ku-live wafika nje into ethi ngimfonele ngoba ngase nginokusola ukuthi vele ku-live uyokhuluma ngalento yokuthi yena kahlonishwanga kuhlonishwa utshatha kuphela. Khuluma naye ngakhuluma nobhuti umcineka. Ubhuti umcineka wakuveza futhi ukuthi lukhona uhlelo alihlelele ungizwe lokuhlonishwa kwakhe. Kodwa kunento emlimazile emoyeni ethinta indaba yengoma kaze lonke obekumele badlule kuyo qala ungizwe benobhuti umcineka bobabili bayikhulume badlule kuyo. So ke ukudinwa ke awukwazi ukuqala ukudina ukuthi udinwe ufike la. Ileyo nto ebelimaza umncane kwaze kwafinyelela ekuthenini ugcokamelisha aphethe engangeni isuka lapha indaba ngenzela ukuthi nawe mlandeli obuka lo live nawe wena ongenayo iclu uyibuke. Isigcino kuzogcina kunenkinga yokuthi asisakwazi ukuthola ama-sponsor siwumaskandi. Kuzogcina kunenkinga yokuthi asisakwazi ukunikwa indawo zokwenza imicimbi kaMaskandi ngoba thina siyalo kunochuko olukhona kunezimpi eziliwayo. Isigcino kuzogcina kunenkinga yokuthi uMaskandi usuthathwa njengento njengejanda okuyiyona elwayo ene violent kakhulu. Ebese mase kuthiwa kufuneka ukuthi senze imicimbi iphethe ingenzeki ngenxa yokuthi thina siyalo. Asikho isidingo sokulwa bafowethu. Impucuzeko ilona gugu esele nalo manje elikhulu emcimbini kaMaskandi. Ama-Satma Award ebese wasupporta asuka le eNorthwest eBukirima lapha khona. Asenayo into enkulu eyifestival enkulu iyona mpucuzeko esele nayo. Uma ngabe bafowethu siyona thina ngezandla zethu nangemlomo yethu nanga ku Facebook sithini ngempela kubalandeli. Sithini ayikho into engalungiseki. Konke konakala ngomlomo kulungiswa umlomo. Konke okonakele ngomlomo kulungiswa ngomlomo. Ngizothi bafowethu ayihlale phansi ibamba umthetho ayikhulunywe lento idlule. Ayikhulunywe nje lento idlule. Ngiyacela mina lokho engizocela bafowethu akukuningi. Ngiyanithanda abalandeli bamaskandi ngiyawuthanda futhi uMaskandi kakhulu. Ngeke ngifune ngena indaba yama line up ukuthi ubani ukhona ubani uzodlala ulive ubani ngeke udlala ulive angeni kulokho. Mina ngizongena ngizokhuluma ngendaba ethinta uMaskandi nabalandeli nabahlela bomcimbi nongizwe umfoko kaMchunu. Mina utshatha ugodo ngiyakhuluma naye ngiyafonelana naye ngimkhonzile. Ungizwe ngiyakhuluma naye ngiyafonelana naye ngimkhonzile. Umcineka ngimkhonzile kakhulu futhi. Ukhuzani ngimkhonzile. Ugay umfoko kaNcobo ngimkhonzile. Unjongo ngimkhonzile. Ugcokamelisha ngikukhonzile. Ukhuzani ngimkhonzile. Kuso sonke lesisimo esikhona bafowethu ngizothi noma ngabe kwenzakalini noma ngabe kutheni kwathengana ngicela abalandeli ningalinge ngixabane. Balandeli ningalinge ngixabane. Cela abalandeli nisinike ithuba sizama ukuyilungisa lento. Ngiyacela abalandeli nehlisa imoya
nehlise imoya nehlele ngezansi kusenesikhathi esanele senenyanga yonke ukuthi lento ilungiswe. Kufanele ngelinye ilanga umcimbi kaMaskandi ube kwelinye izinga. Fanele nje ususe amabhida ususe enkundleni enkulu kunazo zonke izinkundla ukuthi singawazi ukuhosta. Asiuhoste bafowethu ngokucophelela. Okugcina kulento bafowethu ela sime bafowethu indaba yamavidiyo nenhlamba nokuthukana nani nayo yonke lento ngoba kunento ongayikhuluma usadiniwe ongeke ukwazi ukuyibuyisela emuva uma ngabe ungasadiniwe noma senilungisile. Inhlamba bafowethu ngiyacela noma ubani insizwa kodwa umsizwa bethu bafowethu asingabuvezi la emcimbini kaMaskandi. Ngiyacela bafowethu lokho nje kube ngicela uDlamini lo zimkhalimali odabona ngoma kumbuzo esigodini sasehlabathini osesesigangeni manje phezulu lapha nasesiphambanweni lapha esengakha khona umuzi kababa. Ngiyacela bafowethu ukuthi lento hlale phansi ihlisana imoya abalandeli ihlisana imoya abahleli bemcimbi abasakaza abaculi okuyibona singaba abahlanganisayo abaculi beze nabalandeli babo bese zingenelela nathi. Ileyo nto bafowethu engizoyicela mina ukuthi ngiyacela bafowethu lento sihlaleni phansi silungise. Umcineka ngiyazi mina ukuthi udiniwe kodwa mangahle ikhulunywe lento kuzolunga. Unjoko lapha khona udiniwe into engalunga lento. Ukhuzani lapha khona udiniwe, umthandeni lapha khona udiniwe. Ngiyacela bafowethu silungiseni lento. Ilokho bafowethu ngiyalithanda kakhulu Dr. Dlamini. Niyosebenza eMaritzburg ngiyabonga.